sayocela kuhulumeni omkhulu ukuthi asinike ilungelo lokuthi silande amanzi eJozini. Akho imali eningi siyifaka kulowo msebenzi wokulanda amanzi eJozini. Uma silanda amanzi eJozini akhuphuka ngoMandlakazi kwaNongoma. Uma ekhuphuka esuka eJozini edlula abahlabisa, esabantu babahlabisa bethi anikwazi ukudlula namanzi ethu la phambi kwethu ningasiniki thina, kufanele imali yenu sibuye sifakele abantu bakwahlabisa baxosha amanzi. Siyeza njalo njengoba sithatha imali yenu yaseZululand sifakele abantu bakwahlabisa, angabi nawo njalo nina amanzi ngoba siza nawo. Kodwa siyaphoqeleka ukuthi la esedlula khona nepayipi namanzi laba bantu abawaqoshe ukuze bangawabulala amapayipi. Sizonibikela lo abengibuza nje emakhaya ukuthi beniyaphi bebezosibikela ukuthi imali yomkhandlu yenzani, amanzi njengoba thina ngapha ngakithi singenawo akuphi manje. Sinama-project-ke amaningi esiwenzayo la oBhongolo njengoba kade esho umhlonishwa ubaba uMavuso. Siyaqhubeka-ke nayo yonke le misebenzi esiyenzayo esiyifakayo. Njengamanje nje sakha ibridge okufanele ibridge amanzi asuke eJozini Dam fanele eqe uN2 umgwaqo lomkhulu, fanele sakhe ibridge, fanele futhi sakhe ibridge ipayipi lizobeka umfula umkhuze uzakwazi amanzi ukufika ngapha la kukhona khona imiphakathi yaseZululand. Ngakho-ke senza konke okusemandleni umphakathi ukuthi ngempela kufanele niwaqoshe amanzi. Kule mali engango-1.7 billion ihlanganisa nabasebenzi labakade basukumisa la, ngithi abameli abancane. Empeleni abasebenzi sibaqashile bawu-600 abasebenzi abasebenzayo lapha eZululand. Uyeke sibe nalabo esibabiza ngokuthi ama-EPWP abasebenza ngaphansi kwenhloko, bona-ke bawu-349 esibaqashile la eZululand. Sibe ney'moto ezilekelelayo ukuthi abasebenzi bafike kalula la okusuke kuzosetshenzwa. Iyo njalo imali le esisuke siyethula kini. Bachazele njalo babe mbuzo ukuthi yenzani imali eZululand. Napho ngiyamchazela. Sinayinhlelo-ke abantu abasha esibanazo ngoba akufanele sekuthiwa phawulani la bese nithi umkhandlu waseZululand benzelani abantu abasha. Sinohlelo esilibiza ngokuthi ngumbele wethu la esisuke sifuna khona onke amaciko, onke ama-artist, wonke umuntu onekhono nje aziveze. Siqala-ke kuyo yonke imikhandlu sigcine bese eZululand bese kuthi bonke laba basuke bewine lapho bese sibanikeza ilungelo lokuthi abayoqopha lapha eNdonsa estudio sethu, baqophe bese beyidayisela-ke bona imisebenzi yabo kuyoya ngokuthi kubhimbe kangakanani. Kodwa futhi abantu abasha asigcini lapho, siyaqikelela ukuthi banemidlalo yonke enhlobonhlobo esikubiza ngokuthi i-Mayoral Cup. Kuba nemali esiyikhiphayo lapho, badlale khona abadlala o-netball, ngo-soccer, ngo-volley, onke iy'nhlobo zemidlalo siyawaveza amakhono lowo osuke nalo, simnikeze ithuba lokuthi akasiveze, simxhase. Siyalwenza lolo hlelo kade sinalo nje sesiyolephetha eMaritzburg la kuzobe kuhlangene khona onke ama-district. Sincintisana nathi njengeZululand sizobe sise-Maritzburg kusukela ngomhla ka-4 kuze kube ngomhla ka-8. Qala siyi-Mayoral Cup kodwa sogcina sesiwu-Salga Game. Sineminye-ke
imisebenzi esiyenzayo eseceleni, ngoba umsebenzi wethu wempela ukuthi sinikeze abantu amanzi lokuthuthwa kwethu. Kodwa sigcini lapho, ngoba sisuke sifuna wonke umuntu osezululand athinteke. Sibuye-ke sibe nenhlelo, besinohlelo nje kule nyanga ephelile la begijima khona amahashi. Kuleli viki eliphelile esisuka kulo besinomcimbi la besihlanganise khona amaqembu ebhola likanobhutshuzwayo akade ehlangene lapha Kondini. Sihlonipha umntwana wakwaphinde angene, ngoba umntwana wakwaphinde angene uyena owenza ukuthi i-ANC ibe khona. Laba nje be-ANC laba esebesikhoshela ngathi bangcono, umntwana wakwaphinde angene owenza i-ANC ibe khona. Ngoba ngesikhathi i-ANC idingisiwe, abanye abaholi beboshiwe, ivalwe umlomo, umntwana waphinde angene obelwa. Kuthe noma amabhunu emncenga edayishele, woza sikunika izwe lakho ukwazi ukuyimela uyibuse wena, ngoba uPaqoza usevumile, uWolomisa usevumile, sekusele wena wedwa she wenqaba umntwana waphinde angene. Wathi cha ngeke, ngoba kunabaholi bethu abamnyama ababoshiwe abasemajele, kunabaholi bethu ababaleka abangaphandle, ngakho ngeke ngikwazi ukuthatha uyimele ebhecini. Mina ngithi akuxoxe kukhululwe laba abasemajele, kubuya abangaphandle, siphile kwintando yenethu, kwakusho umntwana waphinde angene.